suka lo hlala naye lapho na ke mthondola kathanda ukusho lapho na kusikweletu nje angishilo ukuthi ngiphethe intokazi ngiphethe lapho na ke u DJ Phumla right ingane kama khona kunjani kanya kwethu Ngikhona. hayi kuhle na kunjalo kanya kwethu ziyahlupha into zabelungu lapho na ke zisibamba ngobhongwane Hayi ngiyezwa sibambe ngamawashing impela. Yeah, kuthi akakuhluphi ngoba vele mangisibuka isikhathi 16 minutes to ihora lapho na ke lesingakhi na ihora lesine ubani uphumla uyayibuza umlaleli ngasekhaya ukuthi ke kuno DJ umuntu wesifazane ohlanganisa umculo kaMaskandi ngalendlela awutshela umlaleli ekhaya ubani uphumla Okay, mina igama lami nguPhumla wakaHlophe. Lelo Endwedwe. awukhona la Mangangeni ebuhlungwini. Ngizalwa uIsaac Hlophe. Umalo Hlophe. Ngowes 3 einganeni zabe zu4 and I'm the only girl. Ngizalelwe nje emakhaya uMaskandi into yami ngikhule ngosigiya ngengoma ngesisabatha nje besikhipha ispeaker sesibeke eminyango nobaba wami qhuma ingoma. Akusiyona into yami into yakudala. Oh ya ungakhona la indwedwe Yebo ngakhona endwedwe kaHlophe ebuhlungwini emangangeni. Yebo ngidabuka nje khona la eceleni kwaseduze. Omunye uzothi yini yeah omunye uzothi yini kufaka lapho na ke emculweni umculo ushuthi kuma jeans wakho nakho uthi nanikhiphe le speaker ngaphandle nenobaba wakho lapho na ke endwedwe yini ufaka emculweni Okay ngike ngasebenza komunye umsakazo omncane lapha eThekwini. Okay ngingasho umsakazo omncane ngithi community radio station. Ngasebenza khona as breakfast host noma ke ngishayela uhlelo lasekuseni 6 to 9. Bekuthi ngolwesihlanu sibe ne show la sibiza khona ama DJs for 45 minutes. Yeah Ngathi nje uthando lami ke ukuthi ngize ngingene ngicikile ngicube ndaqala lapho ukuthi nami ngigcine sengomunye wabantu abafisa ukuthi babe DJ bahlanganisa umculo ke manje on another level not lokho kwespeaker salapha endwedwe ngasekhaya kuduma ihosho. So kuqale lapho ke kwase kuyakhula lenza ukuthi ke manje uhlanganisa uMaskandi lenza ukuthi ungene kuleyo umkhakha lonzima kangaka I mean it's male dominated lapho na ke uMaskandi usurvive kanjani kube no DJ ohlanganisa ingoma kaMaskandi ngingathi ekuhambeni kwesikhathi ngiye ngasuka eThekwini ngeza eGoli. Yeah Nanoma ubani ola eGoli uyazi ukuthi amaZulu are very proud ukuthi azibonisa ukuthi awubani. So ngino DJya endaweni ezahlukehlukene emaclubini ema-lounge angiphumi estage ngababonisa ukuthi mina ngubani ngidabukaphi. Abanye bakwamanye abazwe sengibafundisile ukuthi yini uMaskandi ngithi ngene mhlawumbe ngisazodlala ubone ukuthi sebeyabhidilisha bazama ungitshela ukuthi ungakhohlwa ukudlala le ngoma leyana basikaza ukusina bakwazi nokusina so nje it's exciting. Yeah so ngingasho nje ukuthi ngingomunye wabantu abaproud kakhulu ngomZulu la ngikhona nokuthi nje abantu bazi kuimvelaphi yami ukuthi ngisuka kanjani. Yeah mhlawumbe masingathi ukudiverta kancane la emabhanoyini ufika kanjani wasabi awusabi nibhanoyi ngoba hey leyanto uyihamba phezulu mani I mean like imoto iphenduka into uthana umuntu ayawumboni kahle nazo uphezulu ngempela emabhanoyini ufika kanjani lapho ekubeni umshayeli wamabhanoyi. Njengoba ushilo nje ukuthi nale industry ngikuyona yokuhlanganisa uMaskandi ngathi ukumixa uMaskandi it's a male dominated industry ngathi ngiyayithanda izinto ezingichallengeayo. So the time ngikhula lapha ekhaya endwedwe kubhuti wami engimbamba ethu samukelo ngijwayele ukudlala naye nje kakhulu bese silimemeza ibhano emadlula yabo sithi webhano usiphathela ama chips nani utshela ubaba. So ubaba wethu kone brand ethile awayejwayele usiphathela yona engathi inobu
nobu orange nobu yellowish shuthi mase ngibuka manje bekwenye ama airlines esengwajwayele sicabanga ukuthi iwona ama chips lawa lapha phezulu shuthi ibhanu yalisasiboni ukuthi lisicathazela lama chips. So I made a promise to my brother ukuthi one day yeah find out ukuthi yini lenza ukuthi leli bhanoyi leli lindize lapha emoyeni lingaweni because yonke into besiyiphonsa phezulu beyibuya same time and nokuthi why umuntu engakhona ukusibona ukuthi adelive phela ngoba nangu bakwesikuphezela ama chips. So fascinated ngama bhanoyi since ngisamncane ngikhulela lapha emakhaya eNdwedwe. Mhlasimpe to top it up ayikabi kodwa indawo engikhulela kuyona indawo engababuke abantu besifazane njengabantu abacapable. So observing ukuthi auntie bami batreatwa kanje ngoba abantu besifazane kanginayo le drive ukuthi ngifuna ukukhula ngiphuve ukuthi as abantu besifazane were able to do anything and everything uyabo. So ngafika kanjalo ke emabhanoyini. Ngizwa kahle ngani yakwethu 06876499 69 uNhlanhla Ngwenya 596 ku TikTok live lento ibukhoma kudlala iTV lapha na ke ku TikTok ungabhala nakhona ubuze lapha na ke umbuzo ngihlezi lapha na ke no DJ Phumla DJ Phumla the princess ya ku 0687 649969 nakhona ungangena uthumele lapha na ke ivoice note to record okanye ungibhalele uNhlanhla Ngwenya ku Facebook @inanda 884 FM @ngwenya_ welcome lapha na ke kubona ke ama socials ubuye futhi ube usomabhizinisi uneminxa eminingi wenza into eziningi ngitshela ngabanzi ngesection yakho ube usomabhizinisi. Okay, ngingathi nje nakuba usomabhizinisi omncane kwaqala khona ngisekhaya eNdwedwe ukule ngidayisa amakhandlela nompentshisi. Kwaze kwafika esigabeni la sangidayisa khona ngishiya ithumbu mhlasimpe bese ngiyi-teenager lapho sengilabo 30 14 udayisa ithumbu. So nje ngaqala lapho ithumbu yebo. Hey ulosa noma cha bengithi nje uma wami wenza igrocery ngithi angiphathele bese ngithwala indishi ke ngishaya i-door to door ngidayisela ogogo ngibakweletele ngikoleke kupheleni kwenye. Lihlaza okay. Lihlaza nje tshwe. Okay. So kwaqala lapho ke ongaziyo from dala uyazi ukuthi noma nginakho ukuthi ngibuye ngihambe ngiyosebenza mase kushuba kodwa nje imkhakha wamabhizinisi into yami. So ngaqala lapho ngakhula kanjalo kwaze kwafika esigabeni la ngivula khona inkampani edila ne skin care ebizwa iLamula Skin Care Company edila ngama products 100% organic. So sinama products amaningi ahlukehlukene lapho sinabo tissue oil, sinabo stretch marks remover, sinabo fat burn, kuningi sinabo anti-aging oil yabo nje izinto ezingenabungozi ezingeze kukhozela ama skin cancer. Saphinde ngithinde futhi ngirane ikhampani ebizwa ngoThumbeza Group edila ngeThumbeza peanut butter, neThumbeza mayonnaise, neThumbeza jam. And zonke lezi zinto engizibalayo siyazikhandela zona from zero to the actual products. Ngamanye amagama asithengi kubantu siyahlanganisela from, for instance, ikinati from peanut to the actual spread. Nazo futhi zi100% organic ngoba azinawo ama preservatives added.
or izinto engaba ingozi empilweni yomlaleli. Ngiyakuzwa ngani yakwethu ngithanda lapha. Ya ngithanda lapha na kwesob DJ olalele umlaleli ngasekhaya uyabuza ukuthi kuyaphileka yini ngako kuba u DJ. Ikakhulukazi abazali. Ungathini kubazali abanqabela izingane ukuba zibe ngo DJ. Quickly fast kuyaphileka. Kuyaphileka kakhulu ngokuba u DJ. For instance, mina emabhanini anginaso isponsor. Umuntu nomuntu ohlasimpoke wazama ukwenza research because emabhano is very expensive. So mina ubu DJ bami bona ngifake emabhanweni bengidlala ngala ngeweekend ngisave imali during the week ngiyahamba ngelontuzaneni ngesikoleni ngiyofunda. Yeah. Mase ngibona ukuthi kuyashuba ngithi 8 to 5 ngidj ngala ngihlanganise ngirun ibusiness ngapha ngiyemabhanweni. Impilo inzima if ayifuna ukuthi ubheke into eyodwa ekubeni ekuphile ngokuthi ngithi kuyaphileka emabhanweni. I mean DJeni ngizothi umzali aqale aqikelele ukuthi ingane yakhe uyihlalisa phansi uyayiyala ngobungozi be-industry because i-industry inalezi zinto eziningi esingayibuka ngehlobo ukuthi ezinye zazo if you are not a strong person in terms of discipline ungagcina ulimala. For instance mina ubaba wami uhlophe mangiyoqala ukudjya wathi kimi uyintombazane wedwa la ekhaya you need to lead by example abafweni bazela amantombazane. Wathi do me a favor before uyoqala kulowo mkhakha ngicela ube nemoto yakho ngifuna ukwenza sure ukuthi you are able ukuthi usuke endlini la uhlala khona uzile egigini ungafiki uhleke into engahlekisa okuncenga ulift ubuyele endlini. Ngenhlanhla enkulu awuphuzi. Wathi I'm sure ukuthi ngeke uzohluleka uthenge rand ukuthengele isiphuzo ngoba awuphuzi into ozoyiphuza hlasimpe if ungenayo irider lapho uzokwazi ukuphindela endlini. Yeah. So yizona izinto mina engazenza ngayibeka phambi kwababa wami then I started DJing. Ngizokahle kuhlupha isikhathi 3 minutes to ihora lesine vela singaligoqa lapha na kuhlelo kusho khona ukuthi ngizovala ngemix yakhe lapha na ke u DJ Phumla ubuya boda pilot dedele inombolo ngani yakuthi nabefisa ukubhooka abantu bakuthola kephi number bafisa ubadlala umaskandi ubahlangisele kamnandi umaskandi bakuthola kephi inombolo. Ubangithola ku 072 10 79 299. Iphinde mfowethu 072 10 072 10 79 299. Ukhona lapha na kuma social platforms ubani ku TikTok uyawudlala on TikTok? Yebo ngikhona ku TikTok ku DJ Phumla PWOMLA. Khona ku Facebook eziphumla hlophe ngikhona na ku Google ku Google ngikhona ungabhala nje uphumla uphumla hlophe lo ujwayelekile ayavela kuzobe sekuvela into engizenza ukuze ngiyibalile skin care lokho ngidiza amabhanoyi nani. That's how we gonna tell ukuthi it's me. Hayi izwa kahle nganya ukuthi kuhlupha isikhathi ngithemba ukuthi ke bacoshila abazali kwase phela futhi kungakhona la emva kwendlu ungakhona la endwedwe emakhaya ngiyathemba bajabula lapha na ke komkhukhuze njalo. Thank you so much for isikhathi sakho nganya kwethu. Kubonga mina nibe right nani nabalaleli. God bless you. Danko. Kunjalo mthandwe nanda 88.45 ngidlala ngivala lapha phana ke ngayi mix yakhe u DJ Phumla wakhona lemva kwendlu wakhona la endaweni ke eyasendwedwe till tomorrow morning same time same place umfoka ngwenya lobo udukuduku uthando lamash.